Siphinde sabuya ke ngokukhulu nje kuyithoba kuyichalile kama kupastor uningi ngiyathemba la khona njengamanje uyaphila yonke into ihamba ke kahle. uNkulunkulu akanibusise. uNkulunkulu akabe nani ngaso sonke isikhathi. Sobheka la amaphupho nje amabili amathathu kafushane ulindiwe mathenjwa lothi ke ngiyabonga phasa bengiphupha ke ngiphalaza into emnyama. La uphalaza into emnyama kungasho izinto eziningi ezahlukahlukene kodwa into esingayibalula ukuthi uphupha uphalaza into emnyama kungaba uPaulo losuke libika la ukukhululwa osizini noma nasey'inkingeni zakho yabona. Kungasho mhlawumbe ukuthola impendulo ezinkingeni zakho ezinzima. Kungasho ukushabalala kweyinkinga ekade siphazamisa impilo yakho yabo. Kungasho ukwelapheka emphefumulweni ezimeni ekade zikuhlupha. Uvini phusu I guess uthi sawubona phasa bengicela ukubuza la uma uphupha ifoni yakho iwa iphuka into yokuqala esingayibalula ukuthi okay ifoni uma uphupha ifoni yakho iphuka ngabo kuPaula olusuke luxwayisa ukuthi mhlawumbe ungahluphelana nokuphoxeka noma ungahluphelana nokudumala okanye ibhadi empilweni yabo. Kodwa futhi uphupha mhlawumbe ubona ifoni yakho iwa iphuka lo luphawu olungabika ukuphazamisa kweinhlelo nezindlela zakho zokuxhumana nabantu ngendlela efanele going forward yabo. Sihlabele phambili sibheke uNondumiso Hlongwane uthi ngiyabingelela phasa mina ngiphuphe ngikhala ngilahlekelwe ingane yami. Ngicela ukubuza kungachaza ukuthini ngiyabonga. Uthi into esingayibala ukuthi uma uphupha ukhala kabuhlungu ukuphupha nje ukukhala kabuhlungu ngenxa yesimo esithile esuke sikuphathe kabi kuya kuba uphawu oluhle osuke libika injabulo esuke iza kwena noma kusuke kunesimo esizokujabulisa esizayo maduzane yabona. Kodwa futhi uma uphupha la ukukhala kabuhlungu kuyenza kube uphawu ngabe lubika ukuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi ukukhulume ngezimo ezikuphethe kabi nezikuhluphayo empilweni olokuzivalile ngaphakathi yayibona. Omunye kumuntu angaphupha elahlekelwe ingane bese kuba uphawu lapho solubika noma esuke lumxwayisa lo muntu loyo ngeyinkinga angase mhlawumbe abhekane nazo noma ke lungasho ukuthi ungahlula ngenzeka kube nento ezokulahlekela eligugu kwena ngenxa mhlawumbe yobudede noma ngenxa yokunganaki. Siphethe ngako ukuthi uma uphupha la ulahlekelwe ingane kuyenzeka kube uphawu losuke libika mhlawumbe umuzwa wokungahambi kahle kwezinto nje empilweni noma ukubhekana nezinselelo zokungabi nesibusiso noma zokuzizwa ngathi awunazi izibusiso ngokwanele empilweni yabona. Noma kungasho ukuthathwa kwesibusiso sakho kungasho ukuthathwa kwento eyinhlanhla kuwena. Siyabonga kakhulu. Komunye kungasho nje ukulahlekelwa usuke mhlawumbe omunye leli phupho lingase kube ukuthi mhlawumbe ezolahlekelwa umsebenzi so kunento ethile kungaba ulahla komsebenzi kungaba ukuphela kobudlelwane okungaba anything that is so dear to your heart yabo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ke anganibusisa anisikelele. Siyabonga.